Asalokhu engene njalo amazwi enduduzo kulandela ukushona kwayengumsakazi woKhozi nowaba ngumsakazi wesifazane wokuqala ukuqashwa ngokugcwele iSABC uMama uWinnie Mahlangu. UMam'uMahlangu ushone ngoLwesine ekuseni esibhedlela ePitoli emva kokuhlinzwa ingqondo ubeseneminyaka engu-27. Ngesikhathi SABC inquma ukwenza iziteshi zabansundu zokusakaza zibe ezifundeni, uMahlangu nguyena kuphela wesifazane owayiswe eThekwini ukuyosungula umsakazo iRadio Zulu manje esiyaziwa ngoKhozi FM. Ngo-2015 uMahlangu wahlonishwa ngendondo i-Order of Ikhamanga, okuyindondo ehlonipha abantu bakuleli abenze kahle kwezobuciko, amasiko, ukubhala, ubuntatheli kanye nezemidlalo. Umama esasimbiza ukuthi usisi Winnie. Sasingasho-ke thina ukuthi masasithi usisi Winnie. Mangifika emsakazweni ngo-1981 ngifikele kuyena uMama uWinnie waba njengomama uMama obenza izinhlelo zomame, enza uhlelo amdokwe, enza uhlelo ezabantwana. Wayesebenza-ke lapha nalapha yake ngoba kwakusasetshenzwa ama-shift ngalezo ikhathi, naye evuka ekuseni intathakusa afunda izindaba, lathi sifunda izindaba, kwahamba-ke wasephuma-ke kulowo munye waseqhubeka thina njengabantu abasebancane abafana. Khathi umsakazo uKhozi luneyinhlelo zokuhlonipha uMama uWinnie, olunye lwazo ukuthungatha umsakazi wesifazane osemusha. Abafikele ezandleni zakhe kulomsakazo usabizwa ngeRadio Zulu bakhuluma okuhle kodwa ngaye. Lo mfanekiso waqoshwa nyakenye. She taught me, Camilla Walker, Zamambo, Themba Khumalo and others to be gender blind yet not oblivious to patriarchal tendencies. She did not hesitate to call to order any culprit. She did this in a very authoritative manner, but in a respectful and humble manner. When I came as a freelancer, I must tell you that at that time, my matric was not complete. She personally put it on her shoulders that she makes it a point that I complete my matric, and she mentored me right through the way.